Siyabingelela konke amagumbi omhlaba, sithi abantu mabaphile. Usizo nokuthi abantu bajabule yikho esikudingayo empilweni zabantu. Ngiyinyanga engaziphakamisi, ngiyinyanga ezehlisayo ebantwini bonke ngaso sonke isikhathi. Ngilubeka njalo udaba ngazo zonke izikhathi. Ngisithi mina ma ngabe ungasizakalanga kimi, ngithumele uWhatsApp usho ukuthi angisizakalanga. Nginabantu futhi engibadingayo, abanye sebefonile, sengikwazile ukulungisa izinto zabo ngabanikeza izinto zabo ezazishoda. Wena usuka uthuleleni? Ngicela ufone ulande lento yakho engakutshela ukuthi iyashoda uyithathe sihambe siyosebenza mhlobo wami sikwazi ukuphumelela ngoba ukuphumelela kwakho yikuphumelela kwami. Angisebenzisi ubuhwaba ukuthi mina yimi engifanele ngibe notho ngingedwa. Ngisebenza isintu. Ngiyaphakama anginandaba nokuthi usuka ukhiphe malini noma ukhiphe u-R1 bese ngikutshela ngithi letha imali yefuel ngoba izinto zakho azihambanga kahle. Ngiyaphakama mina ngisebenzise wami ufuel ngihambe ngiyothola into ezokusiza. Ihlanganise izinto zakho kuzozithatha. Kunabanye abangakafoni, abanye abantu badonsa izinyawo. Leyo nto ngigcina ngiyithatha loyo muthi ngiwunikeza omunye umuntu ukuthi uma usuzobuya usufonile emva uthole ukuthi awusekho ngoba bathi ngesintu ehamba muva ehambela muva ibanjwa yizinja. Alikho igama lokuthi indlamuva yinkosi. Indlamuva yingozi, indlamuva yinkosi njani? Indlamuva izogcina kwesinye isikhathi isidla ama-left overs, igcine isisidla ikhonona ngoba awukwazi ukuthi uma ngabe kuthiwa indlamuva yinkosi udla ukudla komuntu ongahlambanga izandla ngoba sobe sokunikeza ama-left overs. Awukwazi ukuthi mhlawumbe udla ngemuva mhlawumbe bakuphalazele. Sesibeka nje ukuthi ngoba bakhona abezayo. Kunjalo emthimbeni. Umthimba endaweni enomthimba babeka ukuthi okay bakhona abasezoza bakhona abangakadli. Ungabi ngulwana umuntu ukuthi bakhona abangakadli. Gijima uthathe into yakho uma sekutshela ukuthi into yakho ikhona. Asehluleke ukuyiphambula isebenzele omunye umuntu. Sisuse lokhu esisuka siyisebenze ngakho. Wena Ndlamuva oyinkosi ofuna ukuthi kusetshenzwe ngendlela wena ofuna ngayo. Uzothola ukudla kunomphalazo kunjalo emthimbeni kanti-ke thina asiwona umthimba. Asiwona umthimba yikho ngaso sonke isikhathi uma sisisho ukuthi into mazibuye nazo wozothatha into yakho esakutshela ukuthi hhayi into yakho sizoyilungisa ngesikhathi esinje izoba ikhona. Uyozwisisa wona la magama ngoba mina angikhulumi magama wey'ngane, ngikhuluma amagama ajulile, ngikhuluma amagama omnkantshubomvu engashiyelwa ngabantu abadala. Mina ngaqeqeshwa ngafundiswa isintu, ngilokhu ngilandela isintu. Noma ngabe kwesinye isikhathi ungangitshela ukuthi mkhulu dlebe lwakho, ndlebe zakho noma khanda lakho, angikwateli lokho. Ukuthi ngoba ungitshela ikhanda lami ngoba ikhanda vele ngisuke nginalo. Kufanele lelo khanda ongithuke lona ngilisebenzise ukuze ukwazi ukuphila, ukuze ubone ukuthi ikhanda lami liyasebenza, ikhanda lami lijulile, ikhanda lami ngeledlozi, akulona ikhanda nje lokuthi mina kufanele kulale kudlile mina omunye umntwana ekhala. Yikho ngishilo ngihlezi ngisisho ngithi ma ngabe umntwana ekhala ethi baba angigqokanga, baba angidlanga, ufanele wenze isiqiniseko sokuthi umntwana uyagqoka, ufanele wenze isiqiniseko sokuthi umntwana uyadla. Yikho lokho mina-ke engikwenzayo. Abanye abantu njengoba ngihlezi ngisisho ukuthi amadlozi ethu asifulathele, amadlozi ethu athatha isikhathi sokuthi aphendule. Siyenza leso siqiniseko sokuthi sihambe silande imithi esizokwazi ukuthi siphendule idlozi, likwazi ukuthi likuphendule nawe, likuzwe le nto osuke ukhala ngayo. Ngoba uthole ukuthi uhambe inyanga eziyi-15 akalutholi usizo. Mina ngihlezi ngikhona, noma ngabe mkhulu usizo lwakho mina ngiluthola, mina ngihlezi ngikhona. Ngiyasebenza ngazo zonke indlela ukuthi usizo uze uluthole. Yikho-ke mina engizinikela kuko ukuthi abantu baphile, ngokubana ukuphila kwakho uyithole lento esuka uyifuna. Yikuphila kwami nami idlozi liyangikhulisa, liyangijabulela, nami kuyangijabulisa futhi ngiphahle futhi ngibonge ukuthi hhayi umuntu wami nangu uphumelele. Yingakho-ke mina yiwo lo msebenzi bantu bakithi engiwenza, angijahi futhi-ke angisebenzeli udumo. Udumo angilusebenzeli mina, ngisebenzela ukuphilisa abantu. Ngisebenza umsebenzi wedlozi. Ngisebenza lento yokuthi engakunikezwayo esikhwameni sami yikho lokho engikwenzayo. Ngenza engikwaziyo, engakwazi angikwenzi. Ma ngabe ngithi imali esheshayo, mina ngikwenzelwe imali esheshayo. Ngesikhathi futhi leli idlozi lisuka lingitshele ngakho. Ma lingavumi idlozi ukuthi ngikwenzele imali esheshayo, ngiyabheka ukuthi yini into efanele ngikwenzele yona. Ngokubana singabantu asifani. Imali esheshayo abantu bakithi u-3 days ngasho ngathi is 2.5. 2.5 inkanyiso ikunikeza 150,000 once off. Ma ngabe kwena ufuna imiliyoni ngosuku lwesithathu, angeke mina ngikwazi ukuthi ngikwenzele i-1 million. 1 million iza kancane kancane. Once off 150,000, ngoba imali uma uyidinga usuka usebenzela ukuthi uyenze into ethile. I-startup nawe ukuze ukwazi, uma ungumuntu onengqondo, u-150,000 lana uyakwazi ukuyenza into ezithile. Uyakwazi ukuthi uma ngabe usuyithola ubusubuya futhi sihlale phansi njengabantu sihlebe ukuthi okay, singamanje singakwenzela ukuthi uma ngabe ufuna into ephilayo noma ufuna inyoka ephalaza imali, sengisisho ukuthi hhayi, elakho idlozi liyavuma ukuthi sikunikeze inyoka ephalaza ehlanza imali, ephalaza imali. Ma ngabe elakho idlozi livuma isipoko, siyakutshela ukuthi hhayi, elakho idlozi livuma isipoko. Ma ngabe elakho idlozi livuma isigubhu, sitshela hhayi, elakho idlozi livuma isigubhu. Elakho idlozi ma livuma isihlahla esithelelwa ngobisi, thatha naso isihlahla uhambe etshala uthelele ngobisi, sizoba sesikunikeza imali engaka ngesikhathi esikanje nesikanje. Yiyo le nto indlela esisebenza ngayo. Asisebenzi ukuthi ngikhohlise umuntu ngithi cha, wena thatha lokho, thatha noma yini, thatha noma yini, ayisebenzi hlobo wami. Overnight iwu-4.5 imali esheshayo. 08320 66954, xhumana nami kuleyo. Ikhona-ke manje umsebenzi wemali futhi okwazi ukubuya no-50 rand, sibuye sikushise sikukhandele into ozohamba uyibeka emnyango, uyibeke nasemawindini. Ubuye no-50 rand, u-50 rand, hhayi lo 50 rand omusha, lo 50 rand ophume ngemva kokuphuma lama 50 rand amadala. Nginalo ithemba abantu bayangizwisisa kahle, yiyo engisuka ngiwufuna. Kanti-ke lento siyakwazi ukuyithumela, siyakwazi ukuyiposa, ingu-3.5 njalo. Uma ngabe uzothumela wena ofuna ukuposelwa, uyafaka i-110 phezulu, of which ufaka 3610, ngoba ukuposa manje soku-110, into esheshayo 110. Asifuni ukuthi ngabe sidalulana izinkinga zokuthi wena ufaka u-3.5 kuphela, qede lapho uhlala uthi kuzothunyelwa into yakho. Faka u-110 phezu kwe-3.5. Uma useduze lapha eGoli, uyazilandela into yakho, ngibeke ukhandele ngendlela eyiyo. Laba abasekudeni ngiyakutshela ukuthi u-50 rand uyenza kanjani, ngikuthumelele lo butho lemali olibeka emawindini, olibeka emnyango nasemakhoneni endlu, likusebenzele within 2 days, imali uzobe usuyitholile. Ma ungayitholanga, ubuzothatha ikhanda lami leliluqume, hambe lithengisa, linomcebo omkhulu kakhulu leli khanda, ngoba licatshiwe, lisetshenziwe futhi kakhulu. Liyimpumelelo lekhanda, lokho ngiyakugaranta. 0832066954, xhumana nami uthole ukuphumelela, uthole impilo. Abagulayo ningaguleli ezindlini bantu bakithi, lithi inyanga zifuna imali. Hambani liye ebantwini balunikeze usizo, balunikeze izimbiza niphile. Obuye xoshe egeyithini ukuthi ngoba awunamali, okusho khona ukuthi yena akasebenzi ngesintu, udinga imali kuphela. Ngeke ngibe ngikujikise mina egeyithini ukuthi ugula usithi wena awunamali. Mina ngiyakungenisa esango egeyithini lami, ngikutshele ukuthi ngena ngikunikeze umuthi nakho. Ukhale ngalokho okhala ngakho onakho, mina ngiyakusiza, anginankinga. Ngiyakwazi ukuthi uma uphilile, ngoba vele nginaso isiqiniseko ukuthi vele ngizokusiza uphile, uzobuya uzobonga, awungeke ungibalekele. Futhi lokho ngiyakuqinisekisa, awungeke umbaleke noma ngabe usuphilile, noma ngabe usuthole i-500,000, awungeke umbalekele ngoba ngizohlezi mina lami, ngizohlezi ngikumonithile, ngikubhekile yonke into oyenzayo. Sithi philani konke amagumbi amane omhlaba.